ngizomkhohlwa sengifile lo mkhulu waseDondoni eSlovo owangikhipha igwababa lokusaba amantombazane. Manje ngibukhali ngenye indlela futhi nami ngike uma ngihleli ngingedwa ngizibuza ukuthi la ngiyoba nemali khona ngiyoba njani, ngoba manje ngisho ngisemngcwabeni anginceni nje ukuthi bathi abanye bakhala kuculwa iculo elibuhlungu. Ngibona uSiso mekahle ogcoke iloko elimnyama ofasa iduku emahlombe, ngimshaye ngehlo ngimcipizela ihlathi akangibuka ngivele ngimnika ifoni ngithi faka amanamba. Avela faka amanamba ntambama ngimshaye ngevesi athi angathi hawu wena lo bhuti ocela amanamba ngisemgcwabeni ngikhala ngingazazi ukuthi ngiyini, ngithi yimina ngikubonile ingako ngikushaya ngevesi. Avela athi have unenhliziyo enhle bo, wangiduduza lezwi leli onginika lona ngathi bowazi ukuthi ngiyadinga ukulizwa. Anginceni ngithi ngisebhangi ngiyolungisa izinto ezihlangene nebhangi, kuthi kufika uSeso sebenza lapha ebhangi athi ngakusiza ngani bhuti, ngithi yes i-bank app yami ayisebenzi. Athi hayi usendaweni eright, ngakusiza ngani, yini inkinga ye-bank app yakho? Ngithi hayi kushoda la ufaka amanamba akho efonini yami ufake ne-account number yakho. Inkinga nje yale bank app ithi njalo mangifuna ukuyisebenzisa kushodwa i-account yakho bonise sihle. Lapho igama lakhe ngilifunda la ku-name tag, ngivele ngimnika ifoni angisho njalo. Athi hayi umthetho awungivumeli ukuthi ngibambe ifoni yakho. Ngithi ibize. Athi akayibiza naye ubuke emasayidini athi yazi lento ongenzisa yona ngizolahlekelwa umsebenzi. Ngisho ngise-Shoprite ngiyothenga ugrosa sengime ku-queue yokubhadala, ngaze nje ngabona uSiso phambi kwami amuhle. Ngivele nje sengikhipha ifoni ngimthinte kancane emahlombe ngithi hayi sisi, ngathi ngiyakwazi khona la ngikwazela khona. Athi hayi cha mina kule ndawo ngiyafika. Ngithi hayi kuze sikhulume kahle ngibonakale vele ukuthi angikwazi ngishaya eceleni nginika amanamba akho. Athi uthi uyalena ngisho ifoni ngiyibambe kanje ngithi faka amanamba, afuthakala ukufaka amanamba ngoba futhi nginalento yokuthi ngingamane ngiyofela khona. Anginendaba yokuthi ngizohlaziswa bangiphoce kuzwe wonke umuntu. Nedi uma ngikhulume lo ngikuzwayo okusenhlizweni, uma angicithile futhi wangicitha lo selayinini, sengiyobamba uKesha phambili. Nakhona kuKesha uyothatha izinto zami engimnika zona engisikhipha kuTrolly, lapho ngibeka udaba lwami ngithi hayi le grosa lena ngazi ngizoyidla nobani. Ngicela ungibizela amanamba. Umuzwa athi hayi bo uzongifaka enkingeni, kunamakhemela la sitolo. Ngithi hayi bo biza amanamba okanye wabhale la eslipini kuzoba ngathi ubhala into